Umlandeli wama-Red Nations ucela abanye abalandeli bama-Red Nations ukuthi bathenge amathikithi omncintiswano ikhuphuka nezakho ukuze liwine Igcokama Elisha. Ube sechaza ukuthi uMthandeni akayena umuntu ojwayele ukucela, ucela uma ukuthi into ebalulekile. Wase yasho ukuthi le win le kusho ukuthi izosho lukhulu kwiGcokama Elisha. So abantu abathenga amathikithi ukuze liwine Igcokama Elisha. Mina ngedwa mama. Shanga lesikhathi. Ngiceleza sikhova-ke manje i-ISK wabantu. Siqishela zonke. Bafowethu ngithathe isayidi. Akukho okuningi kakhulu. Ngicela ukukhuluma nani mina nama-Red Nation. Nazi iy'nsuku namhla 29 ususondela useduze. Bafowethu inkosi imemezile ekhulumile yathi icela sonke siphume ngobuningi bethu sihambe siyothenga amathikithi siyiseke. Uma umlandeli weqiniso uzokwenza njalo. Ngicabanga ukuthi ukwaphosa kwenyathi okuwumthandeni kwamanqele inkosi yamanondo ayivamisile ukusicela okuningi. Ivamise usicela kanye nje ngonyaka ukuthi icela siyithenge umculo wayo esuke kuphela konyaka uDisemba. Kodwa manje nakho ikwazile ukuthi idlulise umbiko ithi singenelele imncintiswane asithenge amathikithi. So nina ama-Red Nation ngiyacela sisukume sonke ngobuningi bethu singabukeli ukuthi obani nobani abazoya ukuthenga amathikithi. Sisukume sonke ngobuningi bethu sihambe siyothenga amathikithi. Njengoba nakho isiphinde yasicela yathi asiseke ngokuthenga amathikithi yabo. Ngiyazi ukuthi akuthina sonke bafowethu esisebenzayo esinye singakwazi ukulontunja ukuthenga amathikithi. Kodwa nabangasebenzi isikhathi sisakhona. Uma ngabe into ngampela uyithanda, kuyeyakho into uyithanda ngampela uyenza ilontunjana. Uyenza imizamo yokuthi igcine iphumelele yabo. Sekwabakhona nemali-ke o-R3050. Ungazama ukuthi utshontshe 100 kule nyanga nangenyanga ezayo uphinde utshontshe 100 uthi kushawa mhla 29 April bafowethu simsonke ngombala omhlophe nobomvu sisemdletsheni naye inkosi yomaskandi kanjalo bafowethu ngoba ngifisa ukuthi kusasa mangabe sekukhona okungasahambanga kahle ngoba sizwile nekhansela langale lamathole funeral service liyakhankasa ngawo lo 100,000 lithi lizonikela emizini yabantu ngamali owinile. Ngifisa ukuthi mangabe kungasawinanga mase siyahamba thina siyofika lapha kuFacebook isikhombe abantu ukuthi khona abasibambe ngophondo kodwa kube kuyithina ama-Red Nation esingabanga neqiniso lokuthi siseke iqhawe lethu libe lisicelile. Bheka mina ngedwa mama. Shit man.